Yabonga Ngonyama. Mkhulu. Siyaqhubeka manje. Kunama video akhuluma ngale topic ye contract. Khona into ezifanayo ku contract and ezinye esihlukene. So mina ngithola le idea ukuthi mhlambe I contract ikhona lapho ifanayo and ikhona lapho ihlukanayo because of umuntu oyikhiphayo. Yeah. So ngabona ukuthi okay fine sho ukuthi umunye nomunye uyenza differently but the end result is the same. Yeah. So ngifuna ukwazi ukuthi la kwangonyama I-contract yala ekhaya ikhamba kanjani. Cela ukuthi first just nje give us a broad explanation ukuthi masikhuluma ngesithwalo so contract sikhuluma ngani and number 2 nokuthi la kwangonyama wena specifically uyenza kanjani. Uma sikhuluma ngecontract khehla, icontract uyabona ngokwenziwa komunye umsebenzi abantu abasebenzayo noma kubantu bamadili. Icontract lento okuthiwa kuyasayinwa ukuthi manje usupermanent. Mayisayina ukuthi sena ke lento ukuthi uthola umsebenzi lo. Siyakuthatha lo msebenzi uyosebenza isikhathi esingaka. Ungizwa kahle ngithi. Icontract yinto ebekelwe isikhathi ephelelayo kahle kahle ngamanye amazwi. Kodwa ngesikhathi sesivumelwane kusuke kusebenzeka. So uma sikhuluma ngecontract asikhulumi ngento ebulalayo kuphela. Ngoba khona ufuna beqonda abantu abenze bazi ukuthi icontract kufuna ukuthi uzowafa vele nawe. Cha. Ikhona icontract ongafi khona. Mhlawumbe uma ufika lapha kimi ngithi mina okay khehla njengoba uthi wena kimi ufuna amadoda okuhlola noma amajaji lawo nginawo. Ufuna ukuthi akusebenzele. Ngithi mina njengongonyama okay ngizokunika la majaji ozowasebenzisa. Kodwa azokusebenzela for iminyaka ewu5. Emva ka5 years azophela egazini lakho. I-contract leyo yinto esebenza iphelele. Kube i-contract kuphinde kube khona lapha sithi khona ke manje uthatha unika umcebo noma unika ukuphila ukuthi siyabolekana manje. Ngesikhathi mina ngunika ukuphila yazi ukuthi uyaphila nawe ngempilo yakho uphila ngendlela othanda kodwa uma usufa uzophinda ubuye futhi uze ngakimi ngiphinde uphinde usebenze la ekhaya noma usungasekwazi ukuthi kina useke emhlabeni. Mina uzongisebenzela ulanda abantu noma uphinde makufika abantu unikeze bona noma usebenze la ekhaya nguvuze kusele ukuthi hayi kusile ndoda ulaleleni hambe uyosebenza. So i-contract yinto ehlukahlukene kuhlona ukuthi umuntu yena uyenza kanjani. Eyalawa ngonyama masenze i-contract. Senze i-contract yokuthi awuphele mawuthatha into othe wena mkhulunywa sifune lesigubhu zokuhlola. Kodwa masiphela vele ngizobuye ngisilande. Khona enjalo la ekhaya ngoba la ekhaya izinto ezinokubulala asiyithandi. Ngizwa kahle. Kuna lezi enjalo ukuthi thatha lo muthi noma lesigubhu sami lesigubhu sizokusebenzela mhlawumbe umuntu ngibe nesigubhu mina iminyaka ewu5. Emva la kuzobe zavele sathula. I-contract le sesiphela amandla. Sekufuna futhi uphinde ubuyele kulo nyanga uphinde uyokwenza noma uphinde ukukhuphula amandla. Kodwa mkhulu i-contract famous edumile yile yomcebo yokuthi unike i-contract yokuthi ngicebe ngisebenzelwe ilento uzonginika yona kunjani for 10 years or 15 years. Ngifuna ukuthi sibuye kuleyo ngoba leyo yileyo engivamisa ukuthi ngilandele kakhulu. I-contract yakho wena mawuyikhipha la uyikhipha kanjani? Is it nami ngihamba nomuntu ozongisebenzela just nje wena uyikhipha kanjani nokuthi uhamba nami ekhaya just nje ama details without going into ama secret? Uyabona uma ufuna i-contract ngoba ngiyayithi njengongonyama into engayenza ngenzi. So uma ufuna i-contract kimi le ezothinta abantu omunye kuyenzeka afika khuluma ukuthi yazi lokho angikwenzi. Kodwa uma ufuna isikwenze sinamadoda esisebenza nawo. Sizohamba nawe ngesikhathi sobumnyama siyohlangana nawo kuleyo ndawo. Kodwa kubiza ukuthi ke uyabona uma uyenzelwa kahle. Uma ufika uzoyifunda yibo ukuthi uyafika kimi njengongonyama. Ufike nengane yakho ubonisa ingane yakho nonkosikazi wakho. Ngoba phela kubiza ukuthi awube umuntu onengane, awunengane. Sibone ingane, simbone unkosikazi. Lo msebenzi ke uqala kwayo vele kanjalo. Iqala from 100,000 80,000. Yilo msebenzi ikhuphu zakhona zi contract. Funa wazi ukuthi ke ziyanquma
angazi bangizwa kahle nabantu ziyanquma kodwa yiba sure ukuthi uyamphatha umfazi wakho siyambona uyayiphatha ingane siyayibona bese yakubona ke nawe angifuni ukufika nje umuntu ongenangane umuntu ongenankosikazi azofuna icontract ngiyaxolisa kodwa kuphela mase ufikile ngizokuthatha futhi siphinde sitohlana namadoda hayi ngosiphuma ngaphandle ke khona la hlana namadoda siyakwenzela ukuyenza umsebenzi kodwa kuphela angifuni ukhala ngonyama njengoba ngithe mina ngisuke ngikuthathile ngomnyama ngakise kulawo madoda kwafika kwenza umthetho into zakhona wakhuluma namakhehla akhuluma nawo ukuthi manje siyakunika ngoba ugodo luyashisa ufuna baza abantu ugodo luyashisa ugodo lusinda abatshathi balo kodwa uma ufuna ukulitshatha awuvenjiwe so manje why should babona umfazi wami nomntwana I'm just njengoba sifuna ukubonana ingane kuba shows igazi lakhe ngithi le kufuna ibonakala isiqedile kodwa khona isikhathi funa masihamba isikhathi vele kufuna kube khona ofayo ngoba asingafili iqiniso ukuthi icontract uma wenzele funa kube khona umuntu ofayo uma wenzele esheshayo funa kube khona umuntu odlulayo yini ufuna ukubona ukuthi ikhona yini ingane phela esizomela sifuna singadli wena hayi mkhulu so so yangithosa manje so namanye amagama usho ukuthi bafanele ukuthi siyalapho ukuthi babone ukuthi umfazi wami ngubani umntwana wami ngubani ukuthi during leyo 5 years or 10 years engiceba ngayo zifuna ukudla zingadli mina kunjalo khehla angithi ngoba ngithi mina kakhulu kulomsebenzi womnyango nginayo umngane kuphela ngijwayele amakhehla vele asegugile esenza nalo msebenzi so ngiyakuthatha sifike emakhehleni ukuthi lo muntu ufuna lokho ake simenzele nokuthi kodwa lawo makhehla angeke wathole lapha amakhehla nje asebenza nami kodwa afihliwe angazi ngizwe kahle ngiyakuthola just nje ukuthi nomuthosi uyakhala uzokhayela bani ngoba kwayela ikhehla ulazi fihliwe sabe ngomnyama safika lapho sasebenza sabuya so siyalapho siyasebenza siyabuya sho ukuthi umfazi ngeke ngimtshele ukuthi sifunani cha umfazi asina emsebenzini lebusuku umfazi uzanayeka imnjwe ngonyama aconfirm yonke into ukuthi ukhona umfazi khona ingane nomntwana yes bese ba right uyabudedela sesihamba nawe so maningi angihambi namadoda lawo asana mawendlini amadoda awasebenzayo awuhambi na kodwa asuke nawe ngoba uyabona masabaza lo mbuso khonto ebuyayo kumina uyabona ikhonto efuna sitshela abantu yazwa abantu mawuyofuna into yempilo kahle kahle akudingi ukuthi uhambe nabantu noma uphelezelwe mawufuna into enemthetho noma into ezokulekelela akufuneka abangani akufuneka obhuti obani kufuna wena ube wedwa ube nesibindi ukuthi ngiyofuna lento engiyifuna ngisho ngoba angithi khona ezinye contract mangifika kuwe senza leyo contract mangiphuma esikolweni ngihamba nenye indoda le ndoda lezosebenza nami for the next 10 years iyo ezoletha umnotho kimi so wena uthi awuyenze kanjalo or uyenza kanjalo na wena lapha mawenzela masiyenza sikuwenzela ngesigubhu okay ngoba ngasho ukuthi khona igubhu ezizithwalo so ikhonto ngitshela abantu ukuthi uyabona masenziwa kahle lento ngoba kubiza inkukhu iqhude libizo lihambela kuphosa nje imbila noma ngaphosa imbila 100 kodwa manje iqhude lena mawuthi izodlela imbila 7 mase lidlila kusajikwa sho lokho kusho ukuthi 7 years wakho lo ozowuphila wena uma lidla imbila 10 years alikwazi ukuphoqa iqhude ukuthi iqhubeka phela uma sesuthi lahamba sekuphelile iminyaka yakho lofuna ubala amacosha phansi ukuthi imingaka leminyaka uzoyiphila bese ngiyaphuma qedile and then umsebenzi umsebenzi uhamba kahle kakhulu okay 10 years yafika manje isikhathi sami sifika kanjani uyabona uma wenzele leyo nto noma ungathi namhlanje ngifisa ukuthi ngoba lento engayenzela kuthiwa ngizofa namhlanje angizami ukuthi ngivuke noma angisuke ebusuku before ngife kusasa ngibaleke
ngiyozama ukuyocasha kwelinye izwe chabo noma kuthiwa uko Nigeria uyofika ufele khona mase kuyisikhathi ufuna ekhaya. Okay, angisho kwakhona like ngiyazi ukuthi ngeke ngi-reverse but just nje ukwazi ukuthi ngizoshona kanjani ikhona into onginika yona ukuthi at least ngibone ukuthi ngizophendula ngemoto izodutshuma. Hayi yabona just nje in that year anything can happen. Uma sekumele ufa noma ngayiphi indlela ngoba ukhona umuntu umthola umuntu ahlula abantu abazomdubula bahluleke mhlawumbe bamshiye for iminyaka ewu10 noma iminyaka ewu8 yonke bahluleke kuthi ngonyaka wes10 adubule ingane encane ngaka kahle ukudala behluleka avela adudule nje umuntu anganakile kushaya inhlamvu kodwa ashone phansi bese kuyisikhathi kuyenza ukuthi uyaphuma edrobheni nje bakuthole imoto iphakathi komgwaqo sezoshayile. Masindlulele manje no siyawuzwa